Ngiyabingelela ngokubongwa kaNdima eNkandla ngaphansi kwenkosi uShezi eMachubeni. Ngisuka eNkandla emndenini engizothi awukholwa nje kwaShembe, bakholwa eSheshi. Mina ayingizokubeka nje ngeqiniso ngithi hayi angisonti, kodwa ngize la ngento engithusile. Ngaphupha bekuzoza kugude, ngaphupha kunezwe lithi vuka uhambe endaweni okuthiwa kuseNanda, kwathiwa kuseNanda, kuthiwa kusekhala umphefumulo, uyonikelela bonke abantu bakini abangasekho, ubacelele inhlambuluko. Ngiyahamba kule ndawo le, mangihamba ngifike nje esangweni kunomama abagqoke ingubo ezimhlophe nodadewethu abagqoke impahla nje. Labo mama bayabagunda labo sisi, abakhipha ama-Q-Tex, inzipho, amaruji nje, bayatsheta ngena lezi zinto la endlini la ekhaya, ungena. Ayi ngiyalandela nami, basaqhamuka baba ababili bethi ayimfana ngiyayibona lezi moto ezimbili. Ngithi yabo ngiyayibona. Bethi lezi moto ilayisha abafaka izinyo legolide nelesiliva. Uma ulifakile ungeni. Ngisuke eNkandla ngilifakile igolide. Ayi ngizokwenza njani? Ngiyibuke imoto, ngilibuka igolide, ngibuka udlawo. Ayi ngithi hayi ngijike. Bese ngixoxela umshana olokhu ayihamba emncane inkonzo yasePhakameni, usemdala manje. Mshana, ngivuka nephupho nje. Athi malume, lelo phupho liyakhuluma. Khona abantu abathunyiwe kuwena, le undawo ngempela ikhona. And lezi zinto echazayo zifike zenzeke kule ndawo okhonjiswa yona. Hayi bese ngithi hayi angibheke udokotela, ngimbheke udokotela okhipha amazinyo eNkandla. Kodwa abamba yeke ngimbhuke, abamba yeke. Hayi kuthe kuzoba umsombuluko lo engisuka kuona. Ekseni ngivuka ekseni ngiphuphe liquzukile leli zinyo. Quzukile senginesini, phathi kabuhlungu. Angihambe ngesibhedlela ngincenge udokotela angikhiphe izinyo. Ngithi hayi noma kanjani ngiyaya la. Hayi nangempela hayi alikhiphe izinyo udokotela, ngilungiselele ngishaya imoto ngibengidirect ngifike. Mangifika ngixoxela iphoyisa ukuthi hayi baphoyisa kahle angisuye umuntu okholwayo, kodwa ngize ngesimo esifana nalesi. Athi baphoyisa hayi ikhona izinto ngempela zenze. Ngithi okungithusayo ukuthi ephusheni indawo engayiphuphi le iyo ngqo le ngithuka ngithi hayi iyo ngqo. Athi hayi baphoyisa akimoto ungene, wathi ngehle nasibayo engangisiphethe. Bengizocela nje ukuthi konke ngizokwenza ngithunyiwe abadala namathongo. Ngizothi nobaba uSheme ngizothi uyena mhlambe ongithintile emndenini. Sengisele ngedwa bawahamba ngincane, ngibhekene nomuzi, anginayo mfowethu, anginabo bomntana omncane, konke kubheke mina. Bengizocela ukuthi ngizokwenza kumukeleke.